Siphinde sinibingelele babukele emakhaya izindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina. Kanti esihamba phambili kuleli hora ezithandani ezihlanganiswe yiSuper Glue zisaxhumene namanje. Kubikwa ukuthi kunezithandani ezithile endaweni ethile ezithe uma zihlangana zafaka iSuper Glue esikhundleni sokufaka into ethile yokuthambisa uma kwenziwa ihlofhlofu. A wife, seeking revenge on her cheating husband, replaced his lubricant with glue. In the end, the husband and his mistress ended up in the hospital in an extremely embarrassing situation. Kubikwa ukuthi lezithandani bezintshontshana. Lo wesifazane ongumngani kamakoti walo wesilisa othile. Medical team spent 5 hours helping them and eventually managed to separate the two. During that time, the pair could barely look anyone in the eye at the hospital. After the incident, the husband blamed his wife and threatened to take legal action. News 28 bazamile ukuxhumana nalezi thandani kusho ukuthi azikwazi ukuthi izintatheli zethu ziyoxhumana nabo. Inkinga kungaba ukuthi mhlambe nazo zingabe zisahlukana. Kanti bahlukene phakathi abantu ezinkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Abanye bathi imbudane nje lena ngoba ukuba bekuyiSuper Glue ibizoqala ibe nobunzima eminweni besayigcoba. Kanti abanye bathi shosho uyoyeka ukuntshontsha amadoda abangani bakhe. Mbukeli, kungabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Kanti sizibeka lapha ezaleli ihora siphinde futhi sihlangane uma kugamanxa ihora noma yiliphi. Lezi bekuyizindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day kanti benizifundelwa yimina.